Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. How old are you now? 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 I'm 16 years old. Woo! Eziwishing intombazane. Lile manje kumele ngakhile room yami, ngeke kumele ngibe ne room ngaphandle. Eziwishing intombazane. Ake sidle ikhekhe bakwethu. Sizodla ikhekhe, abantu bakhulile namhlanje. Siyabonga. Birthday siswami. Woo! Angibhekisa kakhulu. Hayibo ma. Ma. Bandile. Yini, kwenzekeni? Bandile. Hajo. Bandile, baba. Bandile. Uyakwazi ukushova? We awushove wena. Uyakwazi kona ukudlala amakhadi ngoba uwumsebenzi. Hawu. Hawu. Wena nje uhlezi uyizindlela. Asihlale phezulu. Avuphapha. Ngathi ngingakubhaqa ngokuphapha kakhulu. Ngiyeza. Sisibo. Bo. Ah, uthi ngibone yaqala. Awu, awuqali. Ngeke ukuthi ngishone. Singabe ngiyawenza homework. Bese bekukhona into esilandelayo. Hayi, angibonanga lutho. Sambe sibe late esikoleni nje. Webandile. Njengoba ulokhu uzulazula nje la sibonile kodwa sona isikhathi. Ma, ubhakhamu kade ngiwubeke la. Angiwuboni. Ukhuluma ngani? Yini le? Hayibo. Ma ngeke. Lo bhakha ubungekho la ma. Ubungekho la lo bhakha ma ngiwubhekile. Ukhuluma ngani Bandile? Ma kahle kwenzakalani la endlini? Hayi angazi ukuthi ukhuluma ngani. Ayi kulungile. Londeka Wena nomsangano wena. Hambani esikoleni nize nibe late. Mina nikeza uLondeka la u5 rand. Yebo siyabonga. Le ngane. Ekhona indaba yomsangano zami. Uzobamba. Hawu, cishe ngakhohlwa. Wema, esikoleni sinama-tournament next month. Manje bengicela baba ukuthi ningithengela amakhokho amasha ngoba lawe engisele nawo asegugile. Bandile. Leyo nto sobuye sikhulume ngayo uma senibuya esikoleni. Hambani futhi uma nani nihambe esikoleni nizoze nibe late. Hambani. Asambe Londeka. Bafayeni. Yeah. Ngishisa leli tiye. Uyazi baba, Nkosikazi. bengicabanga la. Kunganjani lamakhokho awacelayo uBandile singamenzeli wona kuba i-birthday present? Hayi umqondo omuhle lowo. Ngiyacabanga ukuthi naye kungamthokozisa. Simsurprise ngawo nje. Yebo nkosikazi. Cha nami ngicabanga kanjalo impela nje baba. Bengibona kanjalo. Lengane sevese zashiya kuhlekile nje buka khona ngisho amathishu. Yibo. Baba kanjani uyovula amanzi ugeze manje? Hayi khona ngoba ngisazoba nendlela. Sekumele kube kanjalo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. How old are you now? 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 Ngiyabonga kakhulu bazali bami ngayo yonke into eningenzele yona namhlanje usuku lwami lokuzalwa ngithi 16 years. Ngiyabonga, ngiyabonga. Hlala phansi mfana wami. Your birthday present mfana wami from me nobaba wakho. Oh, ma ngempela. Yebo, ivule uyibone. Siyibone kahle. Ngiyazi uzoyithokozela. Usho kanje? Akho uzoyijabulela ivule uyibone. Yini Bandile? Bandile, kwenzenjani? Ma, Kwenzenjani? ma, Yini? yini le? Yini le makho nje mfana wami? Amakhokho nje. Hayibo baba, yini le baba? Kwenzakalani? Yini nkosikazi? Yini le baba? Yini manje? Hayibo, Hayi. Bandile. Kwenzenjani ekhaya bakwethu? kwenzenjani Bandile? Kwenzenjani? Yini? Hayibo baba ingane Awuthe amanzi, awuthe amanzi, awuthe amanzi, awuthe amanzi, awuthe amanzi. Bandile, Bandile, phuthuma amanzi. Bandile. Awu kodwa kwangiphinde futhi lokho. Bandile. Awu Bandile. Awu kodwa Nkosi yami kwangiphinda futhi. Webaba. Kodwa uyabona ukuthi ngathi khona inkinga ekhona la ekhaya. Awu, usho ukuthi ngabe khona la sona khona nkosikazi? Hayi. Angazi baba. Kodwa nje ngendlela okwenzeka ngayo ngwane, hayi. Impela ngathi inkinga ikhona yona. He. Hawu. We baba. Uyazi uSimukelo washona eneminyaka ewu-16. Nobandile naye ushone eneminyaka ewu-16. Akungenzeka ukusiqondanele nje. What if akuqondani baba? Usho uthini nkosikazi? Yabona baba. USimukelo ushone neminyaka ewu-16 noBandile washona neminyaka ewu-16. Labantwana bashona ngendlela ethi ayicishe ifane. Hayi ngeke baba. Yabona mengabe singayisukumeli le nkinga le Nkosi impela. Usho ukuthi Sizophinda silahlekelwe yiyo le ngane esisele nayo. Usho ukuthi singenze njani? Hayi ngeke baba. Ukhona nje umthandazo ucele. Ngabe ngingasiza kule nsambatheka? Hayi, ngibona sengathi mina baba kufanele ukuthi sisukume. Singahlali nje sithi dekle. Sizoluthola kanjani usizo? Hayi ngeke. Hayi ngoba khona amasentshana singavuka ekuseni sibabelekile umthandazo. Isiyozo uzosibeka. Mina ngithi asihambe impela baba. Kunokuthi sihlale nje sithi dekle. Hayi ngeke. Asimzame baba, sihluleke sizamile. Mhlawumbe nje kube kade saqala ukuzama ngabe kwalunga kudala. Mntabami. Yini Londeka kwenze njani? Uma wena Dula. Hayi sisi thina besilele nobaba wakho ngale kamereni. Makhona umuntu ade lokhu ecisha ugesi ukhanyise vula u-wardrobe. Hayi lutho sisi mhlawumbe ubuphupha. Made ngibhekile, kade ngibhekile. Baba kwenzekani? Hayi bo. Kwenzekani ekhaya? Hayi bo. Baba kwenzekani? Kwenzekani ngempela? Kwenzekani baba? Hayi bo. Hayi. Yini manje lana usama? Hawu. Phela into ezothwala. Eh, awuthi ngizama ukukhanya yini? Baba. Ngempela kwenzekani nkosikazi ngoba amawindi avaliwe, umnyango uvaliwe. Ngempela yini ngempela? Hawu ngabe kwenze njani la ekhaya ngempela? Hayibo. Hawu baba, ngaze ngathuka. Mntanami, Angiyazi le nto. Ukuthi into ezoyithini le? cishe ngaze ngavuka na i-BP. Hawu. Angiyazi ngempela into ezoyithini le. Sanibona abantu abami. Yebo. Nginganisiza ngani bantu abami? Besizocela ukuthi usihlolele mthandazi. Eke isibani bantu abami. Egameni mabili amathathu baba nomandla. Ngiyakumemeza ngoba ezithunywa zami Nkosi zihlangane Nkosi. Ngiyamemeza ngithi Nkosi mabefikile la abantu abangangwane Nkosi. Bese beyamukeleka Nkosi bese kuyakhanya bese ngako. Ngithi Nkosi akukhanye konke bese ngako. Ayi, badaba. Ngibona into ephezulu umuntu omhlophe. Umuntu omhlophe. Umuntu omhlophe. Ayi bamkhwale. Ngibona ishawa la. Ngibona ishawa la. Ishawa. Kwenzelani ngeshawa ngwane? Baba. Uyayazi lento umthandazo ucela khuluma ngayo. Nkosikazi. Hawu baba. Waba namalimi nje baba, phendula baba. Phendula ngempendulo eqondileyo. Yebo noma cha. Uyayazi lento akhuluma ngayo umthandazo? Hey, thula wena. Wagqiba phi ishawa? Ngasigqiba ehlathini makhosi. Xesha kho uyinda. Umngani wami uManzini wayengithembise ukuthi uma ngithola isishawa ngiyakuba yinkinsela. Ish, lazibabalela kodwa madoda. Ish. Eh lona libalele kahle. Umuntu wami becabanga kodwa hayi impilo ngiyayibona iyangokukhanya manje. Awu, Zama, ubani oshiswe ilanga lo ngathi umngani wami? Awu ngwane mnganami, kunjani mfowethu? Manzini mfowethu, usaphila? Ha? Usubuya wasefuna omunye umshini? Wenza ngani mfowethu? Iqiniso. Ngena la mfowethu. Sishawa. Isishawa. Leyo nto iyasebenza. Awu, wabuzipha sibhaliwe. Akalutho ngicelile kanje. Awu konke kunjani wena? Mfowethu, ngizosifuna ngize ngisithole. Ungisize mfowethu uma ngabe usithola. Ungithinte. Ikhona into engizokuhambisa kuyena. Mfowethu ngizofuna ikhadi ngapho ngeke ungiphe izinyawo ezilula. Ah, mngane wakwethu mfowethu ngiyakubona nelanga liyakushisa mfowethu ungene emotweni mfowethu. Hawu. Khona uzokuzwa nawe lokuphila lokuphilwayo. Hawu, Safa ushisa. Hawu, izulu akukho elincane. kushisa lana mfowethu. Kodwa uyaphila kodwa. Engikhona mfowethu, hey, uxakeke. Kodwa- Ah, wonke amadoda axakekile mfowethu. Kodwa mfowethu ukuzenzela kwakho wena. Ungathi ubona ngiphila kanje kanti ngithini kuwena? Hayi mfowethu ngikuzwa kahle mfowethu ngizofuna ngize ngisithole. Ngizokusiza ngikuhambise kulowo muntu mina ayikho into engeke uze uyithole. Uphile njengamadoda. Yebo mfowethu, hawu. Kodwa ujabule nje. Wokubulala umuntu pho baba. Hayi. Ngwane. Emva kokubulala leshawa. Wabe usewubona nje umehluko empilweni yakho mntanami. Cha makhosi, izinto zonakala kakhulu kunakuqala. Njengoba ubona nje kunje. Kodwa ngwane, waze wangifaka enkingeni. Makhosi ikhona yini indlela esingasiza ngayo uma kunje? Ey mntanami. Ey. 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 Kuzofana uhambe. Uyena wagqiba khona leshawa. Ufuyela inhlabathi. Hawu kodwa ngizoyithini kodwa lento? Ngoba sekwangena ibhunu laphayana labiya linamagadi akungeneki kuleya ndawo. Kodwa ngizoyenza njani lento lenkosi ngoba uphuma khona usuyisidumbu nje. Ayikho nendlela yokuthi uzungene laphayana. Umsebenzi yakho ngwane. Sofanele uyitholeke. Yey, wabantu abami. Kuzomele ningiphumele. Ningiphumele. Niyolungisa izinto. Buye kulungile lesithunyweni. Hey. Hey. Hey, nkosikazi. Ayi awukahle kancane ngwane. Usufuna ukuthini futhi manje? Angithi uzwe kahle ukuthi umthandazo utheni? Uthe umthandazo ubuye nenhlabathi. Ngiyeke phansi mina. Hey. Ngiyageza lezi. Ake ngayilala. Hayi suka. Hayi bo, Inglasi ngizibona nenze njani? Hayi, angihlangene nenglasi, enzeni inglasi isuka kule phansi mina. Yabo. Kanti ngempela ngempela kwenzakalani la ekhaya? Kwenze njani lapho kuwena? Umhlabathi nkosikazi. Hayibo, umhlabathi. Yebo. Uphi pho? Oh, hawu, baba, baba, kwenzenjani baba? Kwenzenjani? Manje, Senibuyile. Yebo makhosi, silethe wona umhlabathi lo othi asitholela wona. Oh, bantaba. Ngimzame bantaba. Hey. Siyokhuleka-ke mntanami. Ngaphinde wenza into. Ezokwenza usebenze kanje mntanami. Igama laJesu akhanye. Bonke amagama abelazalisa akhanye. Bonke babephuma, baphume kukhanye. Izinto zabamngwane zilunge. Njengoba nkosi abantwana bakho sebefikile ekhaya bayangibona ngicela nkosi into zabo zonke ke ziyaxazuleleka bese kuyakhanya. Khanye baba ngiyacela ngegama laJesu baba konke kuyese kuyaxazululeka baba. Bamngwane. Makhosi. Eish. Ngizocela ukuthi ulilunga. Eish. Ah! Elizokhanyisela elikhandlela. Hawu makhosi, ngizothatha manje mina ilunga lomndeni. Bamngwane. Uzothola ilunga lemndeni weshawa lo wasitshontsha khona. Khona uyogcina baba. Wawuzwe ngobani nje ukuthi ngempela igazi lomuntu liyacebisana ngoba kunalokho likwenza ulopholo uhlupheka impilo yakho yonke. Ake ngayibhadla manje. Mntanami, akuyozama. Isike ngilozi yami ngicela kukhanye into zenu. Webaba. Oh nkosikazi. Kodwa ukhona umkhondo otholakalayo. Yebo khona ngike ngamthola omunye wesifazane wangiyalela ukuthi hayi angimshiyele ikheli uzomnika lo mama kulo muzi. Awu nkosikazi sengathi khona osemnyango. Semnyango. Oh. Oh. Ake ngiyovula. Oh. Uney'nyawo zibuhlungu bo. Kufanele. Oh, sawubona. Sawubona sisi njani? Ngiyaphila. Siyaphila. Ngiphethe ikheli la. Ngizothi ubaba la ekhaya uyangidinga. Awu. Baba, Yebo nkosikazi. awuvele ngapha baba. Hayi babo. Hawu, Zondeni. Sawe Nkosi Ngwane. Ngabe umntwana Oyintombazanyana owayishawa owalahlekayo wangwakho. Uyekane phela lo uthi angimkhiphe nje ngoba usaba umfazi wakho. Hayibo. Hayi. Kahleni, kahleni kancane. Khulunywa ngani manje la? Baba, ithini intombazane? Hayi bona ngongwane, vuka ngwane vuka. Kwenzenjani baba? Waquleka manje. Vuka ngwane vuka. Vuka bongwane ubani ozochaza yonke lenyakanyaka esivelile manje. Hayibo, hayibo, hayibo vuka ngwane vuka. Vuka baba, vuka. Vuka baba musa ukuthipha. Musa ukuthipha baba, vuka bo. Vuka ngwane. Eheni we Jesu. Iy'ndaba zakhe ziyamqulekisa manje. Vuka baba, vuka. Vuka bo. We baba. Nkosikazi. Kahle kahle lento kade inikhuluma laphayana imayelana nani? Awungichazele nje. Hey, nkosikazi. Kwake kwaba nje. Sawubona. Kahle kahle Zondeni wangibiza nje ungifonela ngeseheshe nje kwenze njani? Bengithi angikwazisi ukuthi ngiyithwele. Ini? Uzithwele? Eh ngiyithwele. Ngoba ngakwazi ngakutshela ukuthi mina nginengoduso. Lalela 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 lalela. Ngiyazi. Thatha le mali. Nje nami wangithembisa nje ukuthi uzongishada. Thatha le mali le uyikhiphe lo doti wakho. Ngaphinde ngihlangane nawe. Awu. Unesiqiniseko salento oyishoyo? Funa uphinde ngibuye ngikubone wena. Thatha le mali le uyikhiphe lo doti wakho. Kusukela nje namhlanje mina nami kwakho kuphelile ngoba uzongithatha nengoduso yami. Hawu! Imfihlo engaka kulomuzi ngempela kwawenze njani? Ngiyaxolisa nkosikazi. Ngicela ningixolele. Kahle kahle mina ngizonzani la? Lalela ke ntombi. Ungwane lo wathwala ngayo ingane yakho, uyena wayibulalayo. Ngwane, iqiniso lelo. Kunjalo nje. Sesihambile-ke sayofuna usizo naye ingwane lo. Ngoba umphefumulo wengane yakho la ekhaya uyasihlupha. Sesihanjelwa abantwana abantu ngoba uyasihlupha umphefumulo wengane yakho. Sasicela usizo lwakho-ke ukuthi usisize. Nanto-ke ikhandlela. Sicela ukuthi usikhanyisele leli khandlela ukuze umphefumulo wengane yakho nawo la ukhona uhlale ngokuthula, aphumule umntwana. Sicela usikhanyisele nje nathi ikhandlela. Uthini kumina sisi? Mina lo. Ngenzeni? Ngiphinde ngisize nini? Kuyo yonke lento seningenze yona. Yabona mgodo. Yabona mgodoyi. Uyobotha uyofela ejele ngiyakutshela. Yazi uyofela ejele. Ngenzi leyo nto mina. Thola usizo futhi. Oh. Awu ngaye ngahlupheka lo muzi. Mnumzane uNgwane, you are under arrest. Uboshelwa icala lokubulala ngenhloso. Unelungelo lokuthula or whatever you say will be used against you by the court of law. Sol, awumfake into zakhona. Lento yesikwazi Baba, ungasilibazisi baba. Mina ingane bakwethu. Mama, mama, mama. Awu, Ungasilibazisi. awu sayitshela, hayi bo, Nkosi yami baba. Hawu baba, kodwa sayitshela bakithi ngoba ngeke kusakhulunywa nje. Mama, Baba, mama, mama, awu, ngicela uphindele endlini. Awu sayitshela kodwa Nkosi yami. Baba, ke le phone hayi ngeke ngisawulanda ifoni endlini ngeke baba. Hawu ngeke ngizofonela ummeli. Hawu ngizofonela ummeli baba. Hawu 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 ngeke. Hawu. Ngiyacela.